Zazuthi ngimlethi la. Ngike ngahamba ngathola la ukuthi kunomngani wami igama lakho Nhlaka sizwana naye. Sure. Yeah, so sesinesikhathi sizwana sindawonye naye lo mfethu lo. So kwafika la ekutheni ngithole khona ukuthi engathi sekukhona into enzakalayo. Hayibo. Between umngani wami nomuntu wami lo usuka njengamanje uMandisa. Hayibo Mandisa. Indaba engaka. Cheating with uNhlaka, i-best friend yakaMaphetha. Kanti amantombazana iy'nhliziyo. Sezikuphi? Angi-understand ukuthi inhliziyo kufanele ibe yi-cold front ukuthi wenze into kanjani. Mandisa. Manje uyithola kanjani lento? Since aqala nje ukuthandana, amafoni besiwashare noMandisa, bengithi ifoni yami naye, eyithi into yami futhi ngokunjalo. So benginankinga. Kuthe some other day ifoni yakhe ibikumina ngaleso sikhathi but besindawonye naye. So kwangena i-message, WhatsApp message efonini yakhe. Le WhatsApp message le inabo hearts aba-red. Yabo. Le message le isuka kubani? Isuka Nhlaka, ise-vid number kaNhlaka. Hayibo. Yey, nizwile? Red flag number 1. Bebop. Sizobuya lapho. Ngiphatha kabi kakhulu mfethu leyo nto leyo. Nakuba ngaqale nami ngayibuza ngayiphendula ukuthi kwenzakalani, yabo. Kwenzakalani? Ngabe lento yenzeka ngempela, yabo. At the same time ngibabonile labo hearts aba-ready, nawo bangabonanga i-text ukuthi yayithini. But uMandisa wakwazi ukuthi athathe ifoni. Nenye into yangisolisa leyo ukuthi mangingena i-message qhamuka Nhlaka uyayithatha ifoni fast, yabo. Then ngashaya ngathi anginakanga but ngabona ukuthi hayi zinje la, yabo. So ngasala ngayibuza ngayiphendula sengiyedwa ukuthi kwenzakalani la, yabo. Yeah. So ngiye ngenza-ke uphenyo olunzule okuyilona okugcinela ngiyenza ngaba nesiqiniseko sokuthi ngempela khona into eyenzakalayo phakathi kwabo labantu bobabili. Ngithe mangithi ngifonela uNhlaka ngaleyo day kwakhala the same sound ebikhala ngalesikhathi ngifonela uMandisa. Yenye-ke futhi imbangela eyenza ukuthi-ke ngisole ukuthi ngempela lento engangiyibona lama hearts okusho ukuthi khona into eyenzakalayo phakathi kwabo. So unabo ufakazi? Inabo ufakazi mfowethu ushintshweni. Ngida ama-screenshots la mfethu. I-information engayithola ngathola ama-screenshots ayisende ku-WhatsApp lapho kwakubhalwe khona uNhlaka exoxa nalo mngani wami engimshoyo, umngani wethu engimshoyo, bekhuluma ngayo uMandisa ngezinto ezenzakalayo phakathi kwaNhlaka noMandisa. Then lo umngani wami wase yangiphushela i-information yonke ama-screenshots njengoba enjalo. So ngabuthola lapho ubufakazi obuqinile ukuthi ngempela khona into eyenzakalayo phakathi kwabo. Hayi mfethu sixoxe sayinweba yaze yaba yinde le ndaba. Asambe siyofacea uNhlaka simbuza ukuthi kahle kahle uyisima kanjani futhi izikhiphani ngayo yabona. Asami mfethu. Alright. Hayi ngilitholile udaba kuMaphetha. It's time for us ukuthi manje siyoconfronta uNhlaka. Yabo nje lo nkulumo leyo. Mina angizwani nokukhuluma indaba zomjolo phambi kwamakhamera yabo. Njengamanje ungizela namakhamera buka nje. uNhlaka akakwazi ukusiphakamela manje ukuthi yena ngikakhuluma indaba zemijolo ini ngoba ubona amakhamera. Bozimisele ukumtshela nini uMaphetha umngani wakho ukuthi wena ungidlela ithenda. Nasikhulume manje. Ngiyazi ukuthi mhlawumbe wena ufuna ukuthi mhlawumbe ilunge lonto. Mina okay for ukuhlala epointini nje. Yes uMandisa bekukhona something mina naye. Sithandana yes ngiyavuma. uMandisa benginazi inhlelo zokuthi ezongivakashela ngaseGoli. Mhlawumbe mfethu ngabe ubone uMandisa engangifanele yini mina bafu? No mfethu uyazi nawe kade sikhulu ukuthi ingane besibamba then sure. Ingane if ukuthi umuntu mhlawumbe like wena ngizolinganisa njengawe vele besikhula nawe. Kunengane mina engangiyibamba so wena kwanezinto ezenzekala phakathi kwami nayo kwakhomba ukuthi nje ngathi sekunoqhekeko. So wayithatha ngangaba nankinga nakuloko. Ukhona la khona kwakwenzeka same thing. uMaphetha wanengane engihlwana nayo then kwakuthi nje uyabona sekune space phakathi kwethu kwangena yena kwaba nankinga futhi kwaqhubeka nje. Inkulumo yakho kubukeka ethi kune-advantage uyithatha. Hayi ki-advantage mfowethu. Into okhuluma ngayo wena ukhuluma ngento ethi yakudala, yabo? Uthe wena mfethu besinakho ukubamba ingane edlelana ingane. Amsho lento okhuluma ngayo into yakudala. Yeah, but leyo nto nawe uyenzile kumina. Mina ngikhuluma ngento yamanje mfethu. Lalela kutshela. Lalela. Lo mntwana mfethu nginama-plans naye. Ngikhuluma ngento yamanje. Mina ngazi ukuthi umngane wami vele bekuyintombi nje because bengakaze angitshela ukuthi ufisana. Wena uyakhumbula le ngane wakuthiwa umbali? Yeah, wayithatha yona ngangasho lutho mina naye.
So kwa-right futhi ngalitshela ukuthi hayi vele kusho ukuthi indlela esiphila ngalo ukuthi umuntu mayese noqhekeko naleyo ngane asuke eyibamba kusho ukuthi vele nawu ngangena so ngangaba nankinga Hayibo lo mjita wena lona. kodwa mase kuwena buka Ingiphatha kabi kakhulu lento ngoba mangabe ngiyibheka into ezokugcina ibulala ubudlelwane bethu phakathi kwami naye Nhlakana. wena